Sawubelele mbukeli wohlelo iPositive Talk la kwezasekhaya TV. Angithembeke mbukeli ukuthi ukhumbulile ukupressa usubscribe waphinde washare ukuze phela kusizakale nabanye. Namhlanje ke mbukeli bengithanda ukuthi sikhulume ngesihloko esithe ukuhluka kancane kodwa futhi esinakho ukuxhumana negciwane lesandulela ngculazi. Ngifisa ke sikhulume ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nabantwana osekwenze uhulumeni waze wasungula umkhankaso obizwa nge-16 Days of Activism Against Women and Children. So namhlanje ke mbukeli bengifisa ukuthi ke sibheke ukuthi kwenziwa yini ukuthi kugcine sekunezimo ezifana nalezi. Ohlelweni la namhlanje ke mbukeli asizukungena ekutheni iziphi izizathu ezidala ukuthi kugcine kwenzeke lo mkhuba omubi kangaka, kepha sizonxusa labo abakwenzayo ukuthi siyacela bandla bakuyeke, akulungile. Angeke sakubalekela ke mbukeli ukuthi namanje izingane ezincane zisadlwengulwa kanye nezintombi nto ngoba kunenkolelo yokuthi uma ulale nentombi nto igciwane liyaphela, okuyikona okungelona iqiniso. Asikwamukele futhi ukuthi alikho ikhambi lokulapha leli gciwane. Uma nje selingenile ngaphakathi lisuke selingenile, ayikho into ongayenza ukulisana nalo ngaphandle kokuthi uphuze ama-ARVs. Amaphilisi nokudla ngendlela efanelekile kanye nokuzivocavoca ikona okuyikhambi lokulwisana nesifo segciwane lesandulela ngculazi. Ikona ke nami mbukeli okungisizile ukuthi ngiphile impilo ephumelelayo kule minyaka ewu17. Lento yokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabantu besifazane kumele kulwisane nayo ngayo yonke indlela ngoba icekela phansi isizwe. Siyakhuthaza futhi ukuthi abahlukumezekile bangafeli ngaphakathi kepha bacele usizo. Uma ungenaye umuntu ongakhuluma naye nathi ungasithinta la kwezasekhaya TV kule mininingwane ezovela escreenini sakho njengamanje. Khumbula, ukukhuluma kungawenza umehluko.